Manje ngifuna ukuthi ngitshela umamezala ukuthi ingane yakhe ngayidlisa upoison, yadliswa yimini, yabulawa yimini indoda yami. Ehe. My sister, ngiyakuzwa ukuthi ubulale umyeni wakho, umuntu wakho othandana naye. Sekuyisikhathi singakanani mhlawumbe umbulele? 3 years bhuti wami. 3 years ago. Ehe. Le imina ma engambulala engamfakela upoison wotshani. Hayibo. Ngibingelele babuke bevumani film lo khuluma uvumani waleke kwamhlabela lingana usukanini madoda phansi emangozi kuthiwa ikakhubalo nimbiwe egcekeni kodwa ke asikho lapho. Siswami ungatshela umbukeli namhlanje ukuthi nje obusivakashele yini ofuna ukuthi uthole usizo ngayo namhlanje unabe nje kabanzi. Ngibulise kubabukeli. Igama ngululeka wakwaBhengu eEastern Cape. Namhlanje bhuti wami ngizocela usizo, ngizocela ungilento kuthiwa uncedo. Ngifuna ukuxelela umamezala ukuthi ingane yakhe ngayibulala mina, ngayifaka upoison. Yadla upoison ngoba ingane yakhe ibisingihlukumeza bhuti wami. Isingishaya, isinamantombazana, ingishaya naphambi kweingane. Ihambe yodaka ibuye izongishaya, ihambe iyolala emathaveni ibuye ekseni ngo4, mina nje izongishaya nje. Mina nje bengiseyinto ukuthi gubhusa. Manje ngabona ukuthi isolution eyona ingcono ukuthi ngivele ngiyidlise. Manje ngifuna ukuthi ngitshela umamezala ukuthi ingane yakhe ngayidlisa upoison, yadliswa yimini, yabulawa yimini indoda yami. Ehe. My sister, ngiyakuzwa ukuthi ubulale umyeni wakho, umuntu wakho othandana naye. Sekuyisikhathi singakanani mhlawumbe umbulele? 3 years bhuti wami. 3 years ago. Ehe. Ngoba uthi bekushaya phambi kweingane, mhlawumbe besinesikhathi singakanani lento yenzeka? Bhuti wami ingane yami ibikade ina 3 years. Waqala lento ingane yami encane. Iqale ibina 18 months. Uqala kwakhe nje kuba ngathi useyabona. Ngambuza ukuthi sithanda sami kwenze njani, wenzani manje? Kuba ikhona into engiyisolayo. Bese kukhona into engiyisolayo ukuthi there is something ayenzayo eceleni. Ubebesa nokuphuza, alala ethaveni angabuyi, mhlawumbe abuye ekseni ngabo 6 kanje. Mawuthiwa nje i-weekend kona ngizomgcina Friday nje ngombona Monday. Ngiyambuza ke siyaqala siyaxabana ukuthi i-weekend yonke yona kade ukephi, awufoni, uvala amafoni, siyangishaya ke sekusuka indaba endeke. Buke wazama mhlawumbe ukuthi ke ukhulumisane naye uthi okay sithando sami yazi angisaboni kahle kwenzakalani njengamanje, mhlawumbe why ungishaya, why ungiabuse njengomuntu wesifazane, mhlawumbe ukukhulume nabo umndeni. Ngakhuluma noma wakhe ngamtshela khona lokho, wathi usazokhuluma naye. Ngilindile ke uzokhuluma naye into esengiyibona manje kwasikhathi esisokuthi agoduka akasenaso ngoba busy amantombazane ngapha, ifoni yakhe angisayiphathi, angisayithinti. Ingane ikhala akasenandaba nangane, ingane yakhala kanandaba nangane. Uyakhona ukuthi ayishiye endlini ikhala ingane ngibengekho mina, mhlawumbe ngiyokha amanzi epompini, ngiyabuya ingane yakhala, yena ubusy ya WhatsApp. Zothi ngiyambona lapho useyasuka useyahamba. Esekuvezile wasakuthenga ukudla, akasadla endlini, nje angazi kuyale nale bhuti wami. Sasithi noma sihleli kumnandi nje like noma wakungasekho ngangase-enjoying ngoba indlela wesesenza ngayo, but mekhona nje nendlini ingane zazijabula like zifuna ukudlala naye noma wayethi ngasafuni yena. Once kwakhala ifoni yakhe, mhlawumbe ikhale ngabo 11 phone yakhe, uzovuka agqoka ahambe. Mangithi mina ngiyambuza ukuthi how yisekabani uyaphi njengamanje? Athi ke yena ke phela mina ngiyindoda yomZulu angibuza. Wayethi yena indoda ayibuza. Indoda izokwenza lento eyenza ngaleso sikhathi. Manje awusho wawuthenga ngaphi lo poison, mhlambe ayikho mhlambe into like eyathi ungayenzi leyo nto wavele wathi nje hayi ngiyayenza manje lento? Ndawuthenga eagriculture, yabona upoison lo wokubulala
nithi yini nina utshani ukhula ukubulala ukhula ngasebenzisa wona bhuti wami ngoba ngiyitshelile nje ngase ngisithathile isinqumo sokuthi hayi esengikhathele ukuphila lempilo engiyiphilayo njengamanje wase kubhlungu wase kuzwela noba umakhelwane bebuza ukuthi na sengihamba nabantu besizulu ngithi ngicela usizo ngithi ngiyazama kwenzeki next angibona ushintsho ongibonayo kusekuyanyukela kuyaphambili ngabona nje yona solution ingcono ukuthi nje ngivele ngikhambe ngombona dibanisa nokhokho bakhe ukuze ngithole ipeace nje manje sengifuna ukutshela umamezala ukuthi ingane yakhe ngayibulala mina. Hey mhlambe ngabe sekhona iconnection wena na umamezala mhlambe niyakhuluma noma nje anisakhulumi noma mhlambe kwenzakalani? Noma ikhona yona bhuti wami but ayikho ngathini asipondile nje ayisekho right nje kuyabheda ngoba useke angixelele nokuthi ena mina ngambulala like ngiphikiseke mina ke manje sengifuna ukuveza iqiniso ukuthi ngempela iqinisile imina ngoba uthi meka hambe ebantwini uyathola ukuthi yimina engabulala ingane yakhe. Sukela lapho nje relationship yethu yave yonakala nje ngoba nezingane akasayifoneli usewuyena nje noma ziyile zibuya nje zingcolile izinto engingayazi mina ngisayi nje totally ngavele ngayeka nje. Ngabe mhlambe benina umuzi mhlambe wena busebenza ngaleso sikhathi leso kwenzeka yonke lento bana yade sebenza indoda bisebenza noma nisebenza nobabili noma bekusebenza umuntu oyedwa? Indoda ibisebenza mina ngangibamba emajaridini just like ukuthi ngiyiphilise nezingane zami yabo. So indoda iyona kade isebenza umsebenzi obuqondile ngoba ibisebenza kwa Toyota. So ibinemali. That's why ibisenza ngalendlela ibisesenza ngayo ngoba hayi amantombazana bhuti wami nani ngafica 8 amantombazane and lamantombazane yawenzela izinto endlini kodwa yahlulakala akenzi next endlini manje ngiphume ngihambe ngiyobamba ngiyowenza washing lo muntu ukuze silale sidlile nabantwana kufanele ngenze washing mina ngithole lo 120 ngihambe ngiyothenga impuphu ezizingabizi ezo 110 ngibeke endlini mhlawumbe kusasa niphinde nibheke mhlawumbe ningatholi mhlawumbe ngithole kodwa mefike kuphekiwe akadli vela ngixele nje ukuthi akayidli lento. So ngagcina nje ngabona ukuthi yayibona nje lo mshado awusekho kufana nongasekho phela manje ngoba nje wase ngitshela kahle ukuthi mina ngiyonto yalutho ngiyimfaduko nje. Hey babukeli niyabona ukuthi emhlabeni kunzima eSouth Africa yabona umuntu esifazane emekhala kanje akujabulisi and futhi ngalesikhathi wayekhala ngiyacabanga abekho omakhelwane babe ngakuhleki mhlambe bathi mhlambe uzama ukwenzani babe ngakuhleki omakhelwane. Omunye wabo umakhelwane wagcina sesiza ngiyena wasewe ngifakele leli cebo ndawaphinde ndathi hayi udlala ngami lo ngabulala kanjani indoda yakho ubaba wengane zakho ngambulala kanjani. Cha uthe mase ngibona ukuthi hayi lento iyanyukela iyaqhubeleka ngathi no man lela cebo leli liyanisebenzela ngoba ngoyimpilo sengiyiphila ayisekho mnandi ngoba othandweni emshadweni umele nihlale nijabulile mina nje ukujabula kukho ngaleso sonke isikhathi ngiyakhala ngaso sonke isikhathi ngiyakhala ngaze ngayibuza ukuthi kahle injabulo yami apha emhlabeni yipi kanti. Oh bese nishadile kulobolile noma mhlambe besakulobolile ebese ngikhokhelile nje kuphela. Ingane besinazo zimbili. Mhlambe bungacabanga ukuthi ngokubulala ubaba weingane mhlambe izingane zosala zisafarisha. Hayi angicabanganga ke bhuti ke lokho ngoba kuyafana ekhona ziyasafara. Ekhona ziyasafara mazi esikoleni zigqoka ehla kuthiwa amabhamfaqo abona amabhamfaqo sigqoka amabhamfoqo ngize ngathi ngabizwa othisha ngafe ngachaza istory enye le isize yathengelwa iuniform isikole othisha bayithengele ngoba ngafe ngasixoxa istory sami nabanye othisha ke baba nozwelo bas understanda ingane bagcina sebeyithengele iuniform yafana nezinye izingane yena umsebenzi wakhe buyini akathenga ukudla endlini akenzi lutho akathengela ingane into yaziyo ukuthi ahamba yophuza mangolwesihlanu uye emajointini uzabuye ngomsombuluko sezogqoka ahambe segezile nje ukuthi ugezeke phi angimazi ngoba mangithi ngiyambuza kwakusuka umsindo nje engawazi gcineke ngose ngishaya phambi kweingane izingane ezibaleke zicashe phansi kwemibhede into
nje into ebengiyiphila ngangiphila lolo hlobo mina. Ima-ke wena umndeni mhlampe owakini akekho mhlampe obuke wambikela ngalolu daba phambilini ukuze lulunge? Ngambikela bhuti engambikela wathi asamba uyongithatha angisele emntwini. Ngahamba naye kwenye inyanga kuthiwa eseBergville inyanga lengangiye kuyo. Ngaya kuleyo nyanga So Eastern Cape. ngisuke Eastern Cape. Ndaya kuleyo nyanga kuthi yasiza phela kuyahanjela impilo iyahanjela akuhlali phansi. Ndahamba ndaye eBergville manje eBergville once andenzela ubaba angixoxela nje ukuthi kade lo muntu wasetshenzwa kanje nakanje amantombazana akhe maningi ngithola nanokuthi unengane encane asanda kuyizala mina bengayazi loyo nto. Kodwa ke ngokuhamba ke ngagcina sengizwile futhi naye ke xa sengibuya sengithi ngiyambuza wathi ngihlangana naphi ngoba angiyondli yondlwa uyena. Lena yami na 3 years abengasayondli. Hey South Africa kobe niyabona ukuthi umhlaba uphenduka kanjani. Siswa manje ake ngibuze buke wazama mhlawumbe ukuthi ke uyombophisa kuvula icala. It's been I think several times ngithi ngiyombophisa manje ukumbopha kwami ngangimbopha mhlambe uzoboshwa namhlanje kube kusasa ngaleya langa uyabuya. Ngizamile kona ukumbopha ngishintshanisa nezinkantolo ngithi ngiyambopha futhi mase kabuya ke webuya ngichomela ukuthi yena ngeke ezeboshwe ke yena ke. Ngabona ukuthi lento yami yokumbophisa kuyafana ukuthi ngidlala ngesikhathi ngoba ngiyambopha namhlanje uhlala usuku olulodwa ngalela langa uyabuya ufike ngixela ukuthi yena unemali usebenza kahle angeke nje nazaboshwe yena akafani nami mina njengoba mina ngingumina enhle sesithi ngumina enhle phela ngiba ngijika nelanga ngithi angisebenzi indawo ngihamba emakhishini na sona gcina ndimyanga ngasambophisa ngoba ayingangisebenzena lento yokumbophisa kwami ngagcina nje kanjalo. Indlu kwakuyeyakho kwakumuzweni noma mhlambe naniqashile somewhere? Sasithengile indawo yenza sasithengile indawo sasingaqashile ngoba bese sithengile indawo yokuthi siwumndeni kumele kube khona indawo eyokulala abantwana kube yikhishi kube sekuzoba ikamera lethu so kwagcina sekuba ikamera lami. Imali ngoba ukuthi uthe beningakashadi besakhokhe nje kuphela akukho mhlambe ukuthi bafika bomndeni bazothi hayi indawo kabhuti le wena hamba vela nishadile azibanga khona mhlambe ingxushunxusho enjalo? Ziyeza bakhona ke eseshonile ke wabafika ke bomndeni bafuna ukuthatha ifurniture bafuna ukuthatha izinto ke bema ke kwathi ukuthi ukhona kubhuti wakhe wasefamilini owayenami ke wabebatshela kahle ukuthi no ngeke nikwazi ukuthi nithathe impahla zakhe ekubeni esemzalisile enezingane naye ebesemkhokhelile phela bese ungumfazi wakhe ukuthi bebengeka shadi kuyafana ukuthi bese ungumfazi wakhe ngoba ubafo besekhokhile. Mhlawumbe osilandisela kabanzi ngikuza ukuthi wamdlisa upoison wenze njani umdlisa upoison wenzani ithini procedure wayenza mhlawumbe wamthengela utshwala mhlawumbe wamphakela ukudla kodwa uthe ukudla bebuye ngakudla yini owayenza? Kodwa wami into engayenza phela umyeni wakho yamazi ukuthi yini ayithandayo yini angayithandi ubethanda ke benokuphuza icoke yabona mekafika befika khumula iuniform ejule phezombhede aqonde efridgeini yazi kwakofica khona amanzi abandayo or else makhona icoke thatha icoke uyathela uyaphuza uyahamba. So ngalelo langa ngangithengile icoke ngayifaka efridgeini wafika wavula efridgeini wathela waphuza lesikhathi ephuza hayi inhliziyo yaseyijabula nesibini ngaphakathi asezigiya nje ngoba ngiyazi phela ukuthi hayi manje kwathatha ikholi asengilinde ikholi nje bhuti kuphela ukuthi yena sekuvele kwenzeka ukuthi la khona bathi bamphuthumisa esibhedlela ngoba mina ngafona ima uthi busulinde ikholi ukuthi ikholi from kuphi? Angithi yalo bhuti ngithi mina ubeka fika efridgeini njengoba befika vele emsebenzini mona ufika aphosa iuniform yakhe lapha ngoba izohlanjwa yimina ngiyawasha into engiyenzayo ukwasha kuphela ayiphose pha abesebheke efridgeini ukuthi ukhonani ephuzwayo athatha aphuze ngalelo langa wafica ucoke
Sengiwuvulile futhi ngathela ngaphuza ngabe sengithele engikuthelayo ke wafika yena wathela iglasi nje elilodwa la wenza umsebenzi waphuma wahamba nangoku kungatholakala ukuthi imini engamdlisa angithi wathela waphuma wahamba wayezindaweni zakhe ngoba mina ngafica ikholi esuka lapha endaweni zakhe kuthiwa hayi sekuvele waphathwa isisu nje samkhawulezisa wafonelwa esibhedlela mekafika ushonele endleleni. Umzimba mhlambe ayikho into eyenzeke emzimbeni utshela ababukeli ukuze mhlambe kukhona umuntu osazofakela upoison noma oke wafakela upoison umzimba uba njani awukho into eshintsha mhlambe emzimbeni umuntu uma efakela upoison noma mhlambe ke amehlo mhlambe ayakhukhumala noma mhlambe ubuso buyakhukhumala noma umzimba kwenzakalani. Into ayayisenzeka ke bhuti ke kwathiwa udokotela abantu odokotela into abayitholayo bathola ukuthi ngaphakathi usevele wabola kwagrindeka ngoba le nto yakhawulezisa ayidlali iyakhawulezisa nje yabushisa utshani njengoba ushisa utshani nangaphakathi ifike yenze kanje isibindi ithamathumbu kuvele grindeke ndawonye akusabonakala ukuthi lokhu bekuyisibindi lokhu bekuyithumbu lomuntu lokhu bekuyiblood kuyayifanela nje wagrindeka ke futhi yakhawuleza nanokubola ke uyabola nje khona ngoba bathi bambekile emakhazini ngangoba wakhawuleza wangcwatshwa nje emakhazini wahlala u3 days wangcwatshwa nomzimba mase ubona wasawuhlaza ugreen kusho ukuthi uyabola nje like uphuma into esingazazi ngathi ngamanzi ngathi ubovu uyakubona ubovu ngabe yabona nje wasebolile nje apha ebusweni wayengasabonakali nakahle ukuthi ena uyena empelani wasekubonakala nje amazansi ukuthi cha uyena ebusweni njani futhi mama namehlo la ngoba asazi kwakwenzakalani angazi but nje ayephuma nje into eklaza nje ayephuma nje but ucimele yena but kuyaphuma nje hey Ningizimu Afrika umhlaba uyaphenduka mhlawumbe amaphoyisa awazange afika azokusesha mhlawumbe kanjani lento wayiphuza maqede wahamba nawe wayengazi nje ukuthi uyithole kephi ngoba nala beyakhona ukuthi wafika washaya kancane so abazi ngoba kuthiwa wathi 1 wathi 2 wathi isisaga sikho right. My sister ongitshele ngoba manje esebenza ngeke kube ukuthi mhlambe akanazo imali mhlambe wayezazizophuma ngoba wayesebenza nje kaToyota kwenze kanjani ngemali mhlambe mangabe zazikhona bhuti wami imali angithi ngiyakubona konke lokho wayemane engihlukumeza like ngihlukumezeka yabona emqondweni wami kwento ayifika ukuthi yabona lo muntu njengoba wayesenongitshela ukuthi uyabona into engizoyenza ngwena ngathi uzophuma ngizofaka omunye kuphi endlini noma kuphi emalini uzoshada omunye phela mina nje ngeke wena sibeseqalile senibhatheni khokhelile ekhaya so ndiyabona ukuthi njengoba sithi wofaka omunye mina ngizophuma emzini uzongidivorsa akanandaba kwabo amadlozi ebengakaziswe emadlozini akwabo uyabona into ezikanjalo ke so ndabona nokuthi yabona nje zininzi into engizoziluza la lo muntu uyangihlukumeza plus nengane sezibane trauma ziyazi ukuthi makufika ubaba wazo mase kuhanjwa kupheli kamnandi kuyaliwa zihlezi zikhala nazo ngohleli nje sibheka indaba zokucasha ukuthi mase kwenzeka uaction sicasha kephi so ngadelide ukuthi ngigcine nami sengicabanga nanokuninzi caba nokumbulala ngoba nasendifuna nazo nezimali lezi ngoba hayi insurance naseyivuthiwe ngoba wangiyazi phela kuba nemali eyiphumayo hayi ngayithola bhuti wami ngayithola nje imali kangisclaimela mina futhi ngoba wayibhalise mina ngoba futhi ngicabanga ukuthi njengoba esithi mina vele uzongikhipha meke wathola i-chance ukuthi afake omunye futhi nguyena ozomfaka ngoba vele mina ngiyazibona ukuthi vele angisanda balutho manje imali wenze njani umama ezalo umnikile mhlambe wenze njani cha ngimnikanga ke bhuti wami phela isikhuluma imali la phela imali funa ngiyisavele izingane zami zizofunda ngayo le mali hey babukeli ngicabanga ukuthi isikhathi manje ukuthi simfonele umama ezala ukhulume konke my sister umtshele konke okungaphakathi awucabanga mhlambe umama ezala ngakubophisa
Bhuti wami noma ke kuba sengidecide manje ukuthi yena ngifuna ukuconfessa kuyena ukuthi yena wenzani uyangibophisa kangibophisi nami ngizokwenza njengoba wayesenza nyana kangithi naye wayengaboshwa wayeboshwa namhlanje kusasa ngalela langa uyabuya nami ngizozama phela. Hew, South Africa. Ngiyacabanga manje sithi usekuyisikhala manje ukuthi simfonele uMamezala. Mabani sibongo? Mantuli bhotwana. Oh, unjani mhlawumbe umuntu onjani onomoya ophezulu noma onomoya ophansi? Nje umuntu nje yena unormal. Ngambeka ngachaza kanjani ithi hayi unormal nje ufana nje nabanye abantu unomoya nje oright. Awunobungekho phansi ungekho phezulu nje unormal umoya wakhe. Mucanga umezwa le ndaba le mhlawumbe uzoqhubeka abe phansi. Angazi ke bhuti wami ke. Angazi ukuthi yena uzoba umuntu okanjani. Siswami ngicela ungivale inamba la simfonele uMamezala wakho uMantuli. Ngizocela nje ungibambele ungifile inamba. Yonke indlela idlulala. Yonke indlela idlulala. Yonke indlela idlula. Abanye bayombona, abanye bafisa ukumbona. Abanye bayothethelelwa izono za. Hello. Uyaphila sisi? Ngiyaphila njani? Siyaphila siyaphila. God is good. La ukhuluma noVumani from iVumani Film. La ngino sisi othi kade thandana nendodana yakho eyadlula emhlabeni ayisebenza kaToyota. Angazi noma angazi noma uyamazi usisi. But ngiyamazi. wayithandana nayo. Wayihlala nayo bathi banengane. Ngiyamazi. Usuneyingane naye. Then ngizomnikeza la khona into yathi ufuna ukukutshela yona siswami nje mawami uzomlalela nje umnikeze ithuba. Hayibo kaze yini leyo? Okay but. Sawubona ma unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Yebo. Ma wami kunento engifuna ukutshela yona. Emayilana nani ngani yami? Ngicela ungixolela ma. Wenzeni? Ma njengoba ngangikutshelile ukuthi uSibongiseni useyangishaya uselala emathaveni akafuna nokuthi ngimbuze nje uyangishaya even naphambi kwezingane leyo nto yagcina seyisenza itrauma nezingane kwayale nale imina ma engambulala engamfakela upoison hotshani. Hayibo ukwenze njani ngempela? Wazi wayibulala ingane yami. Ngempela busungazothatha idecision enzima kanje bekwenze njani? Ma impilo engangiyiphila bandla ngiyaxolisa. Waze wayinja uzungibulala umntana wami engisupporta engenzela yonke into. Bengashodi ngalutho mina la ekhaya. Usho ukuthi uzombulala isihluku esingaka. Ngiyaxolisa ma. Hayibo. Ingane zami zona zithini abazukulu bami masubulala ingane ubaba wabo kabuhlungu kanje bekwenze njani? Engeke amaXhosa awafuni nje ukuphila nomuntu. Why ungazanga kimi wazokhuluma nami kunokuthi uthathe isinqumo esinje? Ma ngakhuluma nawe wena wathi usazokhuluma na ngabona isikhathi mina sihamba ngokusikhathi sihamba ngihlukumezeka ngiyashawa uthulile nawe ngagcina ngibona ukuthi ngoba bese ngasabopheli ngibophisa namhlanje ahlala usuku olulodwa ngalelela langa uyabuya usiyangichomela ukuthi yena unemali ngeke azaboshwe ngakafani phela yena nami ngabona sekuthi ngcono ngimbulala ukuze ngikwazi nami ukuphila emhlabeni ngoba ihappiness bese kuyinto engasayazi. Wazi wangizwisa ubuhlungu inhliziyo yami yaza buhlungu yazi wena ngizokubophisa ngempela ngizokubophisa isihluku esingaka uzungibulala indodana wami. Ngiyaxolisa ma. Hayibo ngeke angikuxoleli nje ngempela anginalo nje uxolo lwami uzoluthola mhlazana waye police station ngiyokuvulela icala nje ayikho into enjalo. Ngiyavuma ayikuhlukumeza kodwa besingeke isidingo sokuthi uzothatha isinqumo esinjena uzombulale. Ngiyaxolisa ma.
Ngicela ukuthole nje indawo enhlizweni yakho bese uyangixolela bandla. Awungeke ngizothini mase ngibuka lezi ngane. Nami indlela ekwakwenzeka indlela into ayigcina ngigcine sengenza kanjena indlela ewengitreat ngayo kwakungemnandi manje empilweni yami angifuni uqamba manje nawe uyakwazi lokho. Hayibo, ayingeke amaXhosa namampondo nje ngempela nje umuntu anikwazi ukuphila nomuntu anikwazi ngempela. Ngizokubophisa ngizokuvulela icala nje. Bengeke umntanami ngendlela ebengisupporta ngayo. Ngiyavuma wayekuhlukumeza ngabe wavele wamshiya kunokuthi uvele uthathe isinqumo esinzima kangaka. Ngiyaxolisa ma. Hayi wena uyinja kabi into ejele nje ngeke ngiyayivala ifoni yami ngihlukumeze kakhulu inhliziyo yami sibuhlungu manje. Kodwa yazi uphansi lo muntu akakwazi ukukhuluma yazi. Yazi mangithi akakwazi ukukhuluma. But nalento ngazi simhlukumezile ayimhlukumezanga. Mina ngiyakholela mhlambe sengakuxolela in future uma uyokhuluma naye kahle mhlambe nizama nje ukuthi nibonde angazi but ukuthi manje umuntu ngeke replace ucabanga kanjani wena mhlambe kuzoba buhlungu phela indodana yakhe. Ngiyasaba yabona nje ngendlela alavele nje uthuka uyazwakala uthukile manje ngiyasaba angazi uzothini meka ngibona mangithi ngiyakuye uzokufika angathi ngaqala ahlisa umoya ngoba ngiyambona indlela ayiyona. Awusabi mhlawumbe ngakuthumelela abantu bakubulale mhlawumbe mawuthi uyaphuma ejele. Angifuni uqamba amanga ngiyasaba. Sengiyasaba ke manje. Babukeli hayi kumele nikhulumisane my sister. Ngizama ukuyoxolisa mhlawumbe kuyohamba isikhathi ekuxolele mhlawumbe. Babukeli siyanithanda kakhulu nibheka abantu benu opartner benu ukuthi konke niwenzayo akwenza ukuthi bagcine sebenibulala noma anibulala abantu ngcine seniyisola. Amen. Sinithanda nonke konke nikufisa ukulunga.